Oyo, ifeki original swethu, ifeki original. Baqhuba mnandi, baqhuba amafake, oyifeki original. Sanibonani bakwethu. King Nuba lo possible wakhe umuntu ocula kahle ogqoka kahle. Abaningi bayangazi, but abanye bangazi. Bengitshela ukuthi seningazi nonke eSouth Africa, but ngithe ngokubona ipopulation ukuthi ithanda ukuthi xaxa 57 million abantu abakhona. Awungabona ukuthi ngishaya phansi, bengitshela ukuthi la 2 million 5 million la eSouth Africa. Bakwethu lokho nginika ithemba lokuthi ingoma yami le ephumile ethi fake original izoshaya 20 million futhi izoshaya 50 million ngaphela ngisho 5 days. Lokho nginikeza ithemba masiba 57 million noma ke labo ba 7 million bangahambi sayibukela ngiyokwaneliseka kalabo bakhona. But angikho lapho bakwethu la nginominated kuma-Satma Award. Bengizocela ukuthi ningibonge ngevoti ukuthi ngishayela umculo omnandi ezweni. Ngicela ukuthi nibonge ngokuthi ningivotele lapha kuma-Satma ukuthi ngibonge umthathu wey'ndondo njengoba nazi manje futhi ngiyinkosi yamanomini. Ngajabula kakhulu ukuthi le ndondo iphelele ezandleni zami njengoba nazi nani ukuthi yimi inkosi yasezweni. Uma uvota-ke ubhala ukuthi 76 Satma 18 kuhlangane nje kube into eyodwa bese usendela le namba ethi 49495. Bakwethu ngifuna ukuba umqoqi wey'ndondo. Ngethemba ukuthi nizovota ngoba uma ningavoti nithi nizolinda usuku lama-Satma niyariska. Oh, we are risking. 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 Oh. Kusho ukuthi niyariska, niriska ngendondo yami. Uma ningavoti, lokho kuyongiphatha kabi uma ngingawini, yabo. Idlala ngama-airtime. We are risking. Oh, we are risking. Oh, we are risking. Anivoti ngawo, nifuna ngawo phela. Oh, we are risking. Oh. Ngiyabonga kakhulu-ke ngingayithathi le ndondo ngethemba ukuthi ngizoyithatha lapho khona uvote ngokuzimisela. Ungaboleka nomiliyoni ka-1 million ngoba uvota noma ingangakhi lapho khona. Ngiyabonga naye enye imambani la engisho ngayikhohlwa. Sithi abantu abaphuze behlise istress kuseyamawayini le ezweni iwayini. Mnandi kakhulu hlobo ngenhlobo-ke. Khona ezi-dry, zikhona ezijanjani, zikhona ezi-sweet nezijanjani. Abantu abadakwe-ke bakwethu December ufikile kose iphuzo-ke le ezweni iwayini. Oh, yes, we. Oh. Bakwethu njengoba nazi nani ukuthi abantu uma bephuza baphuzela ukudakwa la kudlalwa-ke la akudlalwana ngani. Iphesenti eliphezulu. Iphesenti malini? Iphesenti lalana lithi 14%. Kosi amaphesenti lela akudlalwa 14.3. Uphuza manje udakwa manje umsebenzi uyenzeka. Umsebenzi uyenzeka. Hayibo. Siyatholakala la kule namba for ukuthi u-ode bese uyakhoriyelwa thatha selinqomo imoto fike qathatha 064 52 11 26 1. Yeah, iyo-ke le namba.
WhatsApp uyifonele order la Nkosi yamawayini. Uyicabanza majawe, ngoba ungajakwa uhlele ekhaya uariskingo.